Angithi ke ukhehla kuthiwa njalo ngishona khehla. Uthiwa uBhengu uNicholas. Lalethi khehla maligeza. Ncebo. Iuslibli manje ngizokutshela yona. Thiwa ikhehla lethi maligeza. Yalifike geza ikhehla kanti ulibhekile uNicholas. Amanzi lawa amalifuna ukuwachitha gijima. Afika abamba. Angene kuona. Agesi. Wawungathi silimo uNicholas. Ube njani uNicholas Bhengu? Njengoba kune Assemblies of God umhlaba wonke. Uyayibona iAssemblies? Endayife. Ngeke ife. Ngeke izife iAssemblies of God. Ngoba umuntu kaNkuluNkulu owathoba encekweni yehla imfihlakalo yangena kuyena. Lo muntu unjani namhlanje? Ibandla lishiya lenjani? Kusho ukuthi umuntu labafethu laba abakhulu abathi ngeba 17, ngeba 7. Like ngeba kwazi ukuseva ngoba thina sidla sodwa. Umuntu mekhuluma kanjalo usuke ezoyithola iblessing. Hayi ungasho kanjani ubaba wakho uyadla ubaba wakho umbheke emehlweni. Ubaba uyadla umbheke emehlweni. Ikhona izosala lapha. Ufuna ubaba mesedlile sesotha athi mfana thatha nali plate. Ambobeka esho ethamba obeka kobeziwa njalo sikhula thina. Ambobeka la mfana kani bengishiyela umfana ngesitayela. Ngifunazo umfana ukuthi ngiyamshiyela. Ufuna ngidle kabili kathathu. Ngishiya iqatha lenyama. Ngishiya ukudla eplateni. Ngiyazi ukuthi umfana wami uzodla la. Uzobe njalo umfana wami mangabe ngidla. Uhleze ngasemnyango. Hayi ngoba ezovela kubaba. Ulapha ekhoneni ngasemnyango ugada ukuthi ubaba meseqeda ukudla ngiyothatha iplate lakhe. Ngiyobeka ekitchen. Ubekela ubaba ukuze athole okusele kubaba imfihlakalo ke leyo. Kufanele mangabe ngilala umfana wami ayithole